bakithi. Ngase ngajabula usizwe sahlangana. Kunjani? Right? Ngiyaphila bese. Uthenge juice. Athi ngiyizwe uthi njani. Hey. Awuyirobi. Uyazi usiphela uvitamin C awubalekile. Iyasiza ukuthi ukwazi uku-absorb i-iron. Vitamin C. Okabani vitamin C? Hawo kaNkulunkulu. Izulu sithi akudlulwa ngendle yakhiwe. So mina mangifika nje wakhile la ufuna nami ngifake isitini ngilekelele. Uyazi ukuthi uyolahlekelwa yibusiso. Kuthiwa sibusisiwe esiphayo ukunesamukelayo. Ngiphinde lithi futhi ocelayo. Uyaphila. Ngiyalithanda mina lelo. Ngiyalithanda le. Ngithiwa ngize nondodakazi lana. Yeah. Ngenzela ukuthi njengoba sizoqala umndeni nje sikwazi sisoqale kahle as a family ngoba ingane yazi ukuthi uthando lokuqala lwengane yentombazane ubabwayo. Manje baba wakhe lo ulibela amadonuts laphayana elokhunjeni. Nizoqala umndeni. Nawe. Hawu. Uyabona nje bawu5 mangabe bephelele. Kodwa ke Angeke, ngiphathile la impahla ezincane ngathi mina ngizoyithatha ingane sihlala inyanga eyodwa. Mangaki? Bawu5. They need a father figure. Jesu. They need someone ozoba yi-anchor. Ozobafundisa indlela e-right nendlela e-wrong. Ngithe uma ngikubuka mina ngabona ngathi yazi wena inhloko yalo mkhumbi lo. Umkhumbi kaNoah uwe inhloko. Okay, my sister, I think mhlambe we understand English noma ukhuluma isiZulu kuphela. Khulileka mina ngiyaprata ngisho uprata. Okay, ngicela ukumixa ngenza ukuthi ngi-understand kahle because I think mhlambe ngoba ukhuluma isiZulu kuphela mina phela ngibuye ngibe neside lokuba umXhosa. Ngiyathetha nami. Okay. So my sister omnye utata walabantwana ngowase Eastern Cape. Imaki my sister usukude kakhulu ngifuna siqale ekuqaleni. Okay. So wena usukile le kwakho uweza la savumelana sinawe. Lo ngiyakuvuma ukuthi mina nawe sit here and have a meeting. Sizokonwaba. Ke. So wena uma ufika nesikhwama nengane. Niyahamba nonke. Kule meeting yami nawe. Masuka la sihamba sonke. Nabe kodwa kuzofanele sidlule sithathe laba abanye abawu4 ekhaya. Because abanye abawu2 basesikoleni abawu2 ke bayahlala then lo mdala ke uyena yabo nje unjani right. So uyena oyaye abuke inhloko ayibone ukuthi iyona bese ke senizoletha nezinye izingane. Okay, asiqale ngawo wakwabani wena? Ungabe usayibuza ke leyo nto. Angithi lento eyayikhulunywa umpostoli uPaul. Bethi uyakhumbula abafundi bethi hayi mina ngokaKephas. Omunye athi hayi mina ngokaApollo. Omunye uthi uNkulunkulu wenu wahlukanisiwe yini uPaul yamabuza. Ngoba mina sengibona wena uNkulunkulu walezingane emhlabeni. Ngicela uyashesha ukuvuthwa. Uyashesha ukuvuthwa. Usuyavutha manje ususenkonzweni kanti manje uthe wena sizowakha umndeni la. Mina ngisakha umndeni. Uwabani? Laba abanye basendlini bona. Abakho yabona manje ingane zakho nje. Ngoba phela kuthiwa nami nginazo ezami already. Sirayi ke. Siyohamba sonke. And be one family. Zingake zakho ngoba mina yinani ukuthi abakwabani inani zingake zakho bawu5 abakho uza nengane ezo5 soqala umndeni. Okay manje mina ke abakorobhe yabona nje lo akakorobhe ubuya ngokuzolala. Okay mina ngishadile. Hayi ungisaphi kanti la ushadile? Hayi ngeke. Ngishadile. We. Hawu. Ushadile. Bengithi